Singahlala phasi. Amen usekhona ethendeni. Sanibonani. Anisebahle JT Jealous Daweni. Awubambe lo seceleni kwakho umnike ihug encane nje uthi sawubona mzalwane. Mtshele ukuthi umuhle makhelwane. Mangithathele lithuba ngibingelele kubafundisi bonke ngokukhethekile ingceko zikaNkuluNkulu ekhona la akubafundisi nyakanya nina nibone obanile. Ake ngicele nje bonke abafundisi beme ngezinyawo ke niphakame nje bagcotshwa imani nje ngezinyawo. Ake nibabone bangakanani. Anibashayela izandla. Thank you so much. Thank you so much. Laba babizwe kabili laba. Bathi bebiziwe baphinde babizwa. Bafana nalaba babeyohlolizwe laba. Lase Kenana. uIsrael wathe sehlane kwabizwa amanye amadoda ayohlolizwe. Babuya nezithelo. Babuya uIsrael wathe sehlane wadla iKenana kodwa engakafike eKenana. Hayi abangizwanga lapho. Israel akakafiki iqedela. Kodwa ngenxa yalamadoda akhishwa. Israel walinambitha iKenana edliwa zinyoka. Ngenxa yenu zinceku zenkosi ibandla likafika ezulwini kodwa sidla izulu singakafika ezulwini. Sinambitha izinto sikhona la. Aniphinde nibazame ngezandla. Okhethekile ngiphinde ngibingelele the angel of the house, Bishop Nhlanhla wakanhlapho kanye nonkosikazi wakhe okungabo futhi ke namhlanje ungiqede kakhulu kwesigegede. Hayi namhlanje uthatha ikhaphu ke namhlanje. Kuhle ngoba ngizibonele ngiyohamba ngishumayela ngawe yonke indawo.